Mbukeli, ngiphinde ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo. Igama lami nginguSambiso Ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel yokucofa subscribe, thokozele le video. Wembukeli ibhasi elithutha abagibeli lakwa-Greyhound esifundazweni saKwaZulu-Natal kubikwa ukuthi ngesikhathi ligibela abagibeli libe seliqhamuka ilangabi lomlilo esikhaleni okungaziwa ukuthi livela kuphi. Kanti wembukeli kubikwa ukuthi inhlanhla leyo umshayeli obelandela ibhasi ukwazile ukumemeza axwayisa abasebhasini mayelana leli langabi lomlilo abekade elibona. Kanti inhlanhla leyo udlava webhasi ukwazile ukumisa ibhasi ngesikhathi behla bebaleka abagibeli babalekela izimpilo zabo. Kubikwa ukuthi namanje kukaziwa imbangela yokuvutha kwaleli bhasi ebelibukeka lisaphila. Mbukeli, ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.